I need angazi ngizobheka namhlanje is my goal ukuthi ngenze live kube khona isangoma nje yo someone or spiritual bese ngiyambuza ke because mfethu ngeke mfethu ngeke yamo kunemkhovu we mame ubani uthi kunomkhovu omdala kunomkhovu manje seqale nini manje ukuba nomkhovu ebank how body how bafu nawe ngithembe kanje bafu how bafu nawe ngithembe kanje shi ukuthemba kwami webafu shi ukuthemba kwami uthi kunomkhovu ebank shi ukuthemba kwami webafu kushiye emuva kushiye eceleni ukuthemba kwami. How are you? Shi ukuthemba kwami webafu. Sabra. Yeah. Mfethu angazi yabona nje mfethu nani ngiplug kwizangoma ezikhona kwi-chat zikhona azikho but mfethu werazi yami uyaphila ngibuza lana nje yazi mhlawumbe umpilo ngiyangifaka uzuphisa with other waiting for others okay ngiya understand why vele ngangeniki yazi ngizoyifuna ngize ngiyithole izangoma misho inyama yanamhlanje ke leyo ukuthola izangoma ngiseke basiphendula ngakuvezi ku live sorry afuna ukuvela ku live kunomuthi okuthiwa isiqingi somkhovu isiqingi somkhovu angikwazi ke umuthi angiyazi imithi mina ngiyawazi Primrose ngiyawazi Primrose man Primrose ngasebenza khona for like a year back ngasebenza khona for like a year Primrose ngiyawazi bangazi futhi nakhona ngasebenza khona for like a year lapha hayi manje umuntu usenza imali ehlele ekhaya manje bafana manje sasiza ukuya kaMlungu ukuthi ngiyokwenzani ngikwazi ukwenza imali engihola emsebenzini the times senifikile nazi nabaningi athina ama-comment weziwe le information hayi lutho ngiyamazi uSheshabalala ngiyayazi mfethu imaki wawufunda khona yini Primrose ngiyamazi uShabalala yabo nje uthi uSeshabalala ngiyamazi hawu colleagues ngiyamazi uSeshabalala no yabona namhlanje imini ofuna ukufunda I'm the one ofuna ukufunda kunina namhlanje yabona namhlanje it's imini ofuna ukufunda kunina yes I asked the question ukuthi namhlanje imini ofuna ukufunda kunina namhlanje akusimini ozofundisa nini imini ozofuna ukufunda kunina why ngiyawuphinda ubuzo wami why inkosi yami uMongcwele why emabhenki why emabhenki lo mbuzo ngizophinda uzobe yini Nkosazana hey hi Welcome. hi how are you You're just joining in. hayi asimiyeke ngoba phela kabingeleli ahlale kanjalo so ahlale kanjalo ngoba phela kabingeleli umile umbuzo wami umnje ngeqiniso lawo yamo what is the question ithi uthi umbuzo wami ezwa for wonke umuntu spiritual
wonke umuntu nje yena othi connected now with the higher power, whether uyisangoma, umthandazi, whether uyalapha, whether uyathakatha, mawukwazi nje wena ukuconnecta nezinto mina engazazi, ngicela ungichazela why ungakwazi ukungena ebank, uye evault, uvula ivault, uthatha imali amamiliyoni ambalwa, uphuma uhambe. Why inhlupheke khona ama-bank? Yini engake nenza ukuthi singafuni ukuya ebhenki uthatha imali? Wethu unomkhovu, uney'ntuthane ey'thatha imali, unama-frog athatha imali, unamaselesele, sona silwane leso sinaso wena nje umuntu o-powerful. Wethu unamagundana akho, uney'nyoka zakho, wetha wena nje uney'gubhu zakho, wetha wena mhlawumbe uyathandaza amanzi, uthandaza amanzi anyakaze ngathi uyi-Avatar, uthandaza amanzi abheke phezulu. Wetha wena uzwana ne-mermaid wena nje, i-mermaid wena uyayazi, wetha wena uneziziba sakhe esishubile. Question umile kodwa, umile umbuzo. Why ungakwazi ukuya ebhenki, ufike nje lapho baskeme kanjani ngokungena uthatha imali?